Ubuhle bakho struck me like a thunderbolt. Now I vow. Phambi kwakho mfundisi. Phambi konke abahlela lapha phakathi kwethu namhlanje. I promise. I will treasure this gift for as long as I have breath in my body. I ask you, therefore, says Ngonyama, do you take this woman to be your lawful wife, to have and to hold, to love and to honor, in sickness and in health, for better or worse, as long as you both shall live? I do. And now to you, my dear, do you take this man as a lawful husband, as long as you both shall live? Nakho-ke okuzokwenzeka kwi-Smoke and Mirrors njengoba isizini yokuqala iphela. Kuzoba ne-crossover phakathi kwe-Smoke and Mirrors ne-House of Zwide. NgoMsombuluko mhla 8 April kuzoba nokujikijelana ngamazwi phakathi kwaSakhile noMada njengoba uSakhile engasithandanga isenzo saMada somsebenzi awunike uSonto. Umthetho-ke yena ufihle i-identity yakhe kuDikeledi ukuze azomphenya ngehistory kaThandiswa. NgoLwesibili mhla ka-9 April uSiza uyisa uThandiswa kwi-House of Zwide eyolinganisa ingubo yakhe yomshado. Umthetho uthola okusha ngoDikeledi. uMada usexosha uSonto njengoba uSonto ezame ukulala noJackson. I know, abesikhuluma nje. Benikhuluma? Wena ukhuluma ngobhola ngicela umuntu ulengisa nje. Hey baby, lo muntu lo you dangerous. Yazi ngithi ngiyamaka ngiphuthubeza ngithi kwana uMatha uzongilimaza kabi. Yebo usile lo mntwana lo. Ubani yena lo? Ucinga ngubani wena? Uzapho uzozama ulala nendoda yami. Oh, okay. Why was join again? What? Yeah. Oh, mangafuni ngahlala la phansi. Wena ucinga ba abantu kubhatalela into abana uzovula isibumbe endodeni yami? Ucinga ndibhatalela lo nto? Awu. Mina ngisiza wena lana, ngisumdala manje uphethe ama menopause. Uthi ndakubetha ube senqindele inyathi. Relax, akathi. Phinda. Khani ucekela phansi uMamiki. NgoLwesithathu mhla ka-10 April uJackson ucela uMada enye ivisa. Ngapha uMada uyaqhubeka nomdlalo wakhe wokuyenga uSiza. uVirginia ufika engamenyiwe ke kwi-bridal shower kaThandiswa. uSakhile uvulela uSonto isifuba sakhe ngobudlelwane bakhe nokuThabiseng. NgoLesine mhla ka-11 April uThandiswa ulungiselela umshado wakhe. uThani uyaxolisa ngokuba i-bartender engalungile. uMagolide useba nomona uma ebona uMamiki ehamba nomkhuliseli emshadweni. NgoLesihlanu mhla 12 isizini final uThandiswa uyathola ukuthi uMthethwa noSiza bayathinteka ekubulaleni kadadewabo. Bese avele agwaze abulale uMthethwa ngaphambi kokuba ayoshada uSiza. Kwaze kwashuba angabe uThandiswa uzowenza njani ngalesi sinqumo sokuthi aqhubeke ashade noSiza. Phuwa Leroy angabe uzowenza njani methola ukuthi isithandwa sakhe sesibulewe.